ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje awulike ivideo ebese ke uya subscribe ngekuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ezemidlalo, ngizokubhekela ke udaba lo mdlali ke owayegijima kuzona ke ezimnyama i-Orlando Pirates kuMoha uNkotha. i-Orlando Pirates ke yamdayisa kuyiqembu elaphana ke eSouth Arabia. Udaba oluvelayo ekubekwa ngathi ke impela ke izinto engathi ke zimhambela kahle uMoha uNkotha njengoba ke iqembu iAl Attifaq engathi ke lizombolekisa kwiqembu lasePortugal laphana ke iBenfica. Impela ke izinto zimhambela kahle laphana ke iformer Orlando Pirates player laphana ke uMoha uNkotha. Impela ke amabombo engase ke owabhekise khona ke laphana ke ePortugal ukuyogijima ke kuyona ke iBenfica ngayo ke i-loan from laphana ke iAl Attifaq yakhona ke laphana ke eSouth Arabia. Like ivideo, subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona ngiphathele ke indaba ezemidlalo ke eyimfishane kuyona ke le channel. Okwamanje ke ivideo ethuka sibambela nesisale kahle.